Angibingelele kuzo zonke iy'ndawo ney'ndawo lapho kuthe khona kwafinyelela khona le video. Igama lami nginguSthembiso NgingokaNdlozi. Engikuphathele zona kuleli hora zime kanje. Uphele sekumunca umcimbi womndeni wakwaChiliza obungempelasonto kwaMgaye uMthwalumi. Abomndeni bejuqwa izisu kwaze kwagcina sekushona abesilisa abathathu. Kuvele ukuthi abekade bedla inyama izolo yenkomo ebihlashe ngayizolo. Umcimbi kuthiwa ubuhanjelwe umakhelwane, amalungu omphakathi futhi kujatshule. Injabulo kuthiwa igcine seyimpenduka izinyembezi ngesikhathi amalunga alomndeni ayisishiyagalombili ezibhonqa ekhala ngokujuqwa izisu aze aphuthunyiswa esibhedlela. Omunye obeyisimenyu emcimbini uthi abathathu bashonele esibhedlela sase-Scottsburg ngemuva kwesikhashana kade bengenisiwe. Abahlanu kuthiwa basesimeni esibi esibhedlela. Bekungakapheli nesikhathi esingakanani beqeda ukudla inyama yenkomo, bakhala ngokujuqwa izisu bonke emndenini. Sonke simane saxakeka ukuthi kwenzakalani ngoba nathi siyidlile kodwa besingaguli, kuchaza leli lunga lomphakathi. Namanje uthe usamangele ukuthi kwenzakalani ngenyama egcine igulisa amalunga omndeni kuphela. Uthe namanje basamangele ngento abayibone yenzeka, bayazibuza baziphendula ukuthi kungabe kwenze njani. Uveze ukuthi zimapeketwana izinto kulomndeni ngenxa yalesi sigameko. Kukhona olunye uhlangothi lomndeni olusola sengathi kukhona okushaya amanzi ngalesi sehlakalo, lukholwa ukuthi cishe umhlola usekhaya echaza. Omunye wabaholi bakule ndawo ocele ukuba agodle igama lakhe uthe uzwile ngesigameko. Uthe uzwile ngalento akhuluma ngayo, uthole ukuthi baphuthunyiswe esibhedlela babephuma igazi ngamakhala esho kanje. Isehlakalo kuthiwa siyindaba ogudini. Umalungu omphakathi akule ndawo njengoba wonke abuzana ukuthi kwenziwa yini ukuthi izisu zijuqe kuphela amalungu omndeni. Ikhansela lakule ndawo uMnumzane Sebelo Zuke lithe lizwile ukuthi kunabantu abagcine beshonile ngemuva kokuba bedle inyama yenkomo yomcimbi. Lithe ukuthi kugcine kuphuma izidumbu ngemuva kokuba labo bantu bedle inyama yenkomo yomcimbi obukhona ngale mpelasonto. Kodwa akazi kahle ukuthi bekungumcimbi wani esho kanje. Mbukeli, bekuyizona-ke lezi ebengikuphathele zona kuleli hora. Ngizocela ubeke uvo lakho ku-comment section. Ngizokubamba kwenye video elandelayo. Usale kahle.